KaBeekay, uPrince, uBheka bakubo, eze ngaphambili umfethu, uNtokozo Mchunu, ezosifundela umlando kamfethu. Babili, ngoba bathi mude impela lo mlando. Kodwa uBheka ebemfishane. Rathatha. Sanibonani. Umfowethu umnumzane uBheka bakubo Prince BK Mchunu. Esihlangene ngaye namhlanje. Owazalwa ngomhla kaMthetho ngomhla ka-19 ku-October eyingane yesithathu kubaba wethu uHlamvana Mchunu nomama unkosikazi ubonakele Mchunu ongasekho. Umchunu umfowethu ubelokhu ebambelele enkolweni yamaNazaretha uze washiya emhlabeni elokhu ebambelele kuyona. Uhambo lwakhe kwezemfundo emabangeni aphansi uBK noma uBheka Bathetho uBheka Mchunu uqale amabanga aphansi emfundo esikoleni eThembalimbe primary school eDondotha. Wasuka lapho waya eHlegimpilo primary eNanda. Wagcina esephuthula amabanga akhe aphansi esikoleni iMpumlwane primary ekwamaphumulo. Ngaphambi kokuba adlulele eVelangezo secondary khona kwamaphumulo. Uke wafunda kwesinye isikole eMandeni ngaphambi kokuba eyophuthula umatriculation wakhe eNhlangweni High School eSefuyeni kwesakamthetho. Lapho aphasa khona ngamalengiso. Amakhono akhe nokuba isishabasheki sezinto ezikhuthaza amasiko, ukuhola amahubo namaculo uqale esekulezi izikole. Kanti nasebholeni buke kumthinta. uBK ubesedlulela ezigongeni zemfundo ephezulu eMel Sultan Durban University of Technology DUT. Lapha enze khona iziqu zokuba uchwepheshe nesazi sezolimo, National Diploma of Language and Practice. Nakhona lapho ufike washeshe wajwayela wasengena ezinhloleni eziningi zangaphakathi enyuvesi. Njenge-drama society bedlala imidlalo eshashalazi nokuyilapho afike khona waqhakamba khona ekhombisa ikhono lakhe eliyisimanga lokuba mfishane okay akusikho mfishane eliyisimanga kanye namava obuciko nokuhola abantu. Emva kokubonakala ukuthi ungumholi wokuzalo, abanye abafundi abangoza kwabo bamqoka kuba ube nguyena obamelayo emkhakheni wezobuciko kwisigungu esihola abafundi SRC. Nokwathi makhathaleni wagcina esekhethelwa isikhundla sokuhola inhlangano emele abafundi i-Student Representative Council. Okuyisikhundla asebenzela ukuzikhandla elwela amalungelo abafundi ikakhulukazi abahlwempu. Njengoba yena nabanye ozakwabo babeke bavakashela ngisho izikole eziseduze ukuyokhuthaza baphinde balekelele ukuthuthukisa imfundo yabo. Uthando lwakhe lwezemfundo belokhu dlodlobala njengoba ube yingxenye yezinhlelo zezimfundo njenge-career guidance ecobelela abafundi base high school ngolwazi lezifundo abangayifunda euniversity enyuvesi. Kunjalo namakhono ezociko kuwona. Yilapho akwavutha khona uthando lwakhe lokugxila kwezokuthuthukisa imfundo. Uhambo lwakhe lokusakaza, iphupho, isifiso nelukuluku lakhe lokusakaza lamenza wanqonqoza engapheli amandla. Njengoba wathi esafunda
wathola itoho kwa SABC lokuzolingisa emidlalweni yabantwana ebizwa ngeTakalani Sesame. Ilapho khona ayuzikwe. Benikwazi lokho. Okuhlelo olwasingethwe ingqalabutho kwezokusakaza ubaba uMuvo Maphalala ongaseka. Uthando lwakhe lokusiza abantu lwamenza wagcina esevulela oza kwabo ayifunda nabo intuba yokuba nabo bangene kulemidlalo. Uqale kahle ukusakaza ngo-2005 lapho kwaqhakamba khona ikhono lakhe lokuba ngemva kombhobho engena emsakazweni omphakathi waseThekwini namaphethelo owawubizwa ngeDurban Youth Radio. Lisekhona bazalwane. Esakaza uhlelo lwasebusuku lapho ayedlala khona izingoma zothando. Phela ubiyisoka lendate yabuyini ingoma zothando yazazi. Ngiyangizwa abazalwane isoka akusiyena umuntu ongoba mhlawumbe uyintombi kodwa manje isoka umuntu okwazi ukukhuluma nesoka. Lolu hlelo ayelisakaza ebusuku lapha edlala khona ingoma zothando ezipholile nokwamzuzela izindimbane zabalandeli ikakhulukazi ezikhongweni ezahlukahlukene zemfundo ephakeme. Ukudlondlobala kwakhe kwezokusakaza kwamenza wagcina eseqashwa umsakazo izwi lomzansi. Ilapho ayenza khona emthula ku Mr Mfundisi uZulu kanti akabuzange elangeni njengoba wanele walalela idemo yakhe nje yesiZulu uZulu akabanga asangabaza ukuthi ungumsakazi wokhozi. Waqala kulesi sikhondla ngo-2011 nokwaba ukufeza kwamaphupho akhe. Phezu kokuba wayefisa ukusakaza ezemidlalo ekhuthazwa futhi ebukela kubaba uJoe uMazweni wakahudla, uBheka wanikwa uhlelo lwetethakusa oluthi akulala. Kulolu hlelo wasebenza ngokuzinikela nokuzikhandla okumangalisayo. Izithukuthuku zakhe zasheshe zabonakala kubaphathi njengoba bengapholisanga amaseko bamnikeza uhlelo oluthi itende lomcimbi. Ngiyathemba nelazi lo hlelo bakhe. Ngemva kwalokho wathola inhlanhla yokwenza usigiya ngengoma ebamisene nobhuti uNgizwe Mchunu. Wabuye wenza uhlelo isithakela isizwe, wenza nohlelo ikanye nawe. Udlule emhlabeni esebuyiselwe kusigiya ngengoma esakaza nosisi ubingelela Mpanzi. Izwi lakhe libe umdaba mlonyeni kubalaleli okwamenza waba isilomo kubalandeli bomculo kaMaskandi. Ubuchule bokubamba izinhlelo ezahlukahlukene uma ebambele abanye abasakazi ezinhloleni zabo kanti futhi ekwazi ukusebenzisana nabanye abasakazi uma besakaza ndawonye ohlelweni olulodwa. UBheka igeza lensizwa igeza lensizwa lensizwa ibithanda ukudlisa indwangu imfanela futhi agcine ingabanye abasakazi esengabanye abasakazi abahlabahlosile kwikhalenda yokhozi.
kanye nasezikhundleni nakuma billboards ekhangisa umsakazo wokhuzi nezinhlelo zamabhinqa isigiya ngengoma. Hey, umfowethu ubengena estage chaze uma ezophatha uhlelo kuhlanganisa nokwethula izindondo emcimbini yomklomelo yabaculi ama-award ceremonies. Singabala ama-SATMA kanye namasama. Matric excellence isikole sakhe. Uthando lwakhe lokuthuthukisa abafundi nezifundo ejikelele aluzange lume ngoba esengumsakazi njengoba ngo-2007 wasungula isikole esaqala kancane ukululeka abafundi abafuna ukuthuthukisa imphumela yabo ka-matric nokulungisa izitifiketi zabo zaka-KZN Matric Excellence. Lesi sikole esifundisa khona e-DUT saqala kungasikhashana kwathi ngokuba iqhaza laso nayo ne-DUT yagcina isimseka okaphakade ngokusenza sibe isikole esiphelele. Isifiso sika-KaBeekay ngiyaxolisa. Isifiso sika-KaBeekay isifiso sika-Bheka ukukhulisa lesi sikole sisabalale nakwezinye izindawo nangaphandle kwezifundazwe zaKwaZulu Natal njengoba esenegatsha eSikhawini ecollege. Okwenza lesi sikole sehluke ukuthi sasithatha ongqondongqondo bothisha bezemfundo ezahlukahlukene bezocija abafundi ukuze bekwazi ukuthola ithuba lesibili empilweni. Manje lesi sikole sesikhiqize abafundi abagcina sebefunda khona ko-DUT nakwezinye izikhungo okumanje sebaphothula baba nemisebenzi emihle baphatha izikhundla eziphezulu ezinkampanini ezahlukahlukene. Namanje lesi sikole sisaqhubeka nokuba namagalelo ababazekayo kubafundi kanti siqashe inqwaba yothisha. Ubheka BK Mchunu ushiya emhlabeni izingane zakhe ezingu-6, ubaba kanye nomama wabo, abafowabo nodadewabo abangu-9 sebebonke. Hamba kahle Chunu, hamba kahle Gegeza, hamba kahle obrigado. Siyohlala sikukhumbule uyibekile induku ebandla. Ratata. Yini yona? Yini yona? Sibonge kakhulu ngani zakwethu insizwa lezi ebeyizofunda umlando kaBheka Bheka bakubo